Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2. Sibika sila ePark eMega City. La kukhona umcimbi weMK Party. Lapho njengamanje estage kukhona umculi ojabulisa abalandeli beMK Party ekuthiwa ithwasa lekhansela. Lapho ke wena subscribe kule channel angikwazi ukuthi ulinde subscribe ake kule channel lapho ke themeqede nje ukucula bese siconsa mathe ukuxoxisana nalo mculi awuzweke nayi ivideo elandelayo lapho esixoxe naye kanje. Ngibingelele kwikhaya TV2 usaziso lo phuma kwikhaya TV2 sinobaba uthwasa la lekhansela ngicela ukubingelela sawubona baba njalo. Ngibingelela mina manje ithwasa lekhansela induma nodume ehlezi into abafana udume kabaduma kabe sisingaduma esikhaya ngithi nje sanibonani nginibingelela ngikhona la. No ngiyabonga uthwasa lekhansela mfowethu ngifuna ukwazi kahle kahle ubani uthwasa lekhansela. Uthwasa lekhansela sibonelelo Armstrong Majola umfana wakhona le aphinda abobaba bomnumzana wakhona le eMidilova eMkhomasi eNhlazuka eRichmond eMbumbulu. Wenza ngani abantu bakuthanda kanje ngizwe MC la esingeke ukwazi ukuhamba ungaculanga ingoma yakho ethi bayeke. Imfihlo yami inkulu kakhulu mina ngiyaqhikekela nje ukuthi mangicula angizuba nengoma eshozayo hlambelwa nomuntu futhi ngenza sure ukuthi ingoma yami ayithathi inhlangothi zombili kwabe ngokobulili ayingagxili kakhulu ekutheni mhlawumbe ikhulumela abesifazane kuphela noma ikhulumela abesilisa kuyenzeka nje bakhulumela abesifazane ngenhloso mhlawumbe ukuvikela ukuhlukumezeka nani entweni kanjalo. No ngiyabonga bese ngibona la ubakhomba ka left ubakhomba ka right uzandla emoyeni udubula kwenza lapho ngisuke ngithi phambili ngethwasa bevuma bethi yebo mengithi khomba kwa left bakhomba kwa left le ngoma ngayenza nje ngiyenzela ukuthi abantu banyakaze and le ngoma islogan le ngoma yabo. No ngiyabonga kakhulu uthwasa lekhansela mfowethu usuvala nje mfowethu thini kubabukeli mhlawumbe ababukayo for ukulandela uthwasa lekhansela abathandi bethwasa lekhansela noma mhlawumbe abantu abafisayo ke mfethu mhlawumbe ukuthi bayakuthapha kunemicimbi ebakhona ukuthi uyoba performela kube kwenzeke njani. Into engingayisho nje ithwasa lekhansela liyatholakala mangabe ulidinga noma ngabe ukuphi liyatholakala siyaxoxisana ngeprize osuke sizokhuluma ngayo ngaleso sikhathi kodwa futhi okubalekile abantu abaqhubeke basupport umculo wami kuma digital stores wonke mina ke njengothwasa lekhansela ngiyatholakala enambeni yami ethi 071 584911 071 584911. No siyabonga kakhulu baba siyabonga. Mina kakhulu bonga mina kakhulu. Bafowethu usaziso lo ekhaya TV2 bafowethu silayite yesi mfowethu ePark la kunakusamnandi bafowethu uthwasa lekhansela ade sinaye kusakuningi okwenzakala ngicela nibe nathi siyabonga.